Seluze lafika usuku olukhulu lukamhla ka-30 kuJune 2026. Qho saphinda sahlangana, asiphinde ke sibambane. Sekube nomhlangano oyisigubhukane phakathi kukaMengameli wakuleli uCyril Ramaphosa kanye noNgizwe Nkosi Mchunu benophakile umthakathi. Kanti lingahle lithathelwe izinyathelo iphoyisa elikhulume iqiniso lathi ongenawo amaphepha kuba kuleli namhlanje akasize asondela kwi-police station eseduzane noma ahambe. SA News with TK Zuma. Sinibingelele sinamukele endabeni ze-SA News with TK Zuma. Sanibonani. Sekube nomhlangano oyisigubhukane phakathi kukaMengameli wakuleli uCyril Cupcake Khalelikhulu Ramaphosa kanye nophakela umthakathi benongizwe Nkosi Mchunu. Kushiyene phakathi imbono enkundleni zokuxhumana mayelana nalesigubhukane salomhlangano ngoba uyazi mina into engilokhuzayo yini into engifrazayo kungcono kube umhlangano lo uphakela umthakathi ayikhulume ngawo la bezosubmit khona imemorandum ku president, right? Lo oyisigubhukane nje ovela uqhamuke njulini zobusuku anginankinga futhi benze kahle ba-attenda lo mhlangano. Kodwa into engithreatenishayo ngemhlangano esigubhukane noRamaphosa uyamkhumbula uNgizwe ayiphethe kahle leyo mhlangano. Umuntu uphuma esecule elinye iculo elihlukile kunalela abelicule before angene emhlanganweni. Uyabona? Uyamkhumbula uNgizwe kusondela ama-national elections wayekhuluma icule elinye iculo kwiqeqiwa nomhlangano wesigubhukane nopresident. Emva kwalokho uNgizwe wayesecula uRamaphosa esepraise uRamaphosa, our president is right, our Gating Markets yonke. Umhlangano wesigubhukane noCupcake ngiyawusaba mina. Uphuma usucula elinye iculo laphana Sixolise nantu udaba. Ihamba phambili zithi uPresident uCyril Ramaphosa ube nomhlangano ophuthumayo nezinsizwa zabagqugqubezeli bemashe ungizwe umlando kaMchunu kanye nophakela umthakathi njengoba ke sazi ukuthi ke i30 sezemome noma seyifikile njengoba namhlanje kumhla ka30 Juni okuyikona ke wawunqunyiwe ukuthi ke kumele abantu bokufika bebe sebeliflathelile elakuleli lapha ke babe nezinkulumo ke ebekhona. Lingahle lithathelwe izinyathelo iphoyisa elikhulume iqiniso limemezela ngombhobho lithi ongenawo amaphepha kuba kuleli namhlanje akasize asondele kwi-police station eseduzane naye noma ashaye ishwapha sakhe ayewela kubo. Lokho kwenzeka emva kokusabalala kwevideo yaleli phoyisa. Mina ngiyibona inkinga naleli phoyisa yini wrong ayishilo ngoba umuntu womthetho loyana akuyena umuntu uyawazi umthetho ukuthi umuntu ongenawo ama-documents okuba kulelo lizwe lo muntu lo uyisigebengu. So umthetho wakhe ngisho oath ayithatha wathi ngizodila nezinto ezi-against umthetho wase-South Africa. So labantu laba baphula umthetho. Uma iphoyisa lithi uma ungenawo amaphepha sondela e-police station eseduzane kusho ukuthi uzochaza ukuthi why ube kulelizwe ungenawo amaphepha, right? Uma kuwukuthi kuyakuhlula lokho shaya ishwapha sakho uhambe phela. I mean, ikuphi inkinga lapho? Sixolise nantu udaba. The 30th of June, you don't have papers for you or your son, please go to the nearest police station. Operation Abehambe will begin tomorrow. If you are a foreigner, go to your country. Abehambe Abdulati. Namhlanje njengoba kumhla ka-30 kuJune amaphoyisa athe chithisaka ezweni lonke azovikela abokufika abakuleli ngokungemvume. Iyangikhathaza mina indaba ukuthi amaphoyisa amaningi awekho fit. Angazi futhi ngathi la eSouth Africa kuphela indlela amaphoyisa angekho fit ngakhona makhulu banemikhaba baba bakhona banezinqenga hayi bonke phela but iningi labo abekho fit. Angazi ukuthi yini uyazi nansi impilo abadala yanamhlanje. Ake mbukeli asizibambe lapho ke zamanje uphinde usihlangabeze futhi kwezilandelayo. Ungakhohlwa ukuthi you can advertise and promote your business with us with SA News. Sisaloko sibe ungqa phambili njalo ke ekwazeni ukukhangisa amabhizinisi amancane namakhulu. Nanoma yini ke ofuna sik-advertisele yona xhumana nathi kule number ekwi-bio. Izindaba ze SA News zicheme udede futhi zithatha uhlangothi.